Noma ngifika kwabinkonzo bathi anginikele ngawo ukuthi ngithethelele zami izono. Okusho ukuthi kumele nginikele ngesono ukuthi ngithethelele lezo ninginazo. Uma ngingenayo imali nginganikelanga bathi ngiyosala nezono okusho ukuthi izona zami engenamali. Ngifike esontweni ngiphethe nomali nako ukugcina ukuthi izothengisa inkusi ingane lalehile. Ngiyifake embengeni njengomnikelo ukuthola impilo engcono leso isifisa esigcono. Umfundisi afika ethathe lo mali athenga umusi nemoto ephilene lo mpilo engcono emva kwalokho. Asibale phezulu umfundisi esontweni athi ukukhuluma namkhombisa umshado. Akhombisa lencane esahlosa ngenhloso yokufeza inganuko ngiyafunga nasi isithuyi izogcina kulo. Afike ngani mama esontweni umfundisa bona intombi. Yeyi lalela kuze kushintshe ngisho intshumayelo. Asibantu ababuya nenkosini ningaqomi singana nabafana emakhoneni. Indaba iphenduka ingida babi ngani sibone sikamfundisi bengisacela nje. Abafundisi babashumayela bangidida yazi. Umfundisi uzathula bemanze phefumula phezulu ngane encane kodwa ubhale kamele ukuthi ngaleyo nkathi utembeza ngoba uzothi umfundisi fasibhande saxekisa. Umfundisi lutho ukulalela kwazisa inkanuko ingenyawo lengcwele lakho. Siyofika leso sikhathi kuba khona abafundisi bamanga bengisacela ukuchazela. Abafundisi babashumela bangidida isomani. Le ndaba iyangidla. Le ndaba igidle ngakungabhala inkondlo ngibhekise abafundisi ngabaphuza ngithi. Sayibona nokuthi ngithatha amabhadla ngathi into nophendula amabhizinisi inibhizinisi. Abantu abanikele ngemoto nemali eshisiwe ukuze ukhula befike ishashe ifike ezulwini. Nina kubantu amasangeza ukutheni baphendula i-toll gate umuntu udlula ngemali. Hey lalela ngithenga kaqedwe ukuze imbuzo yami ngezwe enedi leqhaqhezela uzokahle umuntu uhaqo uvalo mangithi inhlaba umfundisi uyakhuluma. Uthi inkosi yazi mntanami nathi siyakuthanda ukuphuma kodwa kunzima. Lapha kaSathane masungenile awunakuphuma. Ufakazo lokho phela masithi senza kusho uSathane vela sitholisele ngalezo bathe sisithi lahlile. Mina mangiguqa nkosini ngicela amasentshana okondla ingane zami umndeni wami nkosi yami umdala uthandile. Ngalampathi amazwi kaSathane amebeze endleleni zami athi woza kimi nami mntanami. Mina le mali edingayo ngizophinde kashuma inqobo nje wenami ungaswela kwesontweni lengane encane kasande esikhulu ufike wehlisa ipeni. Asikhululeke ungakhathazeki ngonembeza nesimilo ngizokuphathela ngikubusele emaqhele. Akube umfundisi athi mina nkosiyazi mntanami ngidukile ngisehlane. Ngidukile ngisehlane ngibhekana nento zakho ngidukela sengiphuma nakakhumbule ekhaya ubheka lutho ngiyabheda mina. Abanye bethu mntanami izono zethu zadelela iqiniso ukhololeni ngale omazwi. Angizwe ukuthi avali isono lishabe nesigalekiso ngoba nokhathazelo Sathane ukhathele esigcwele isifoko.